Uvimbela for ini? Yini ongivimbela yona? Why ungafuni ukuzwa ukuthi Uvimbela ini? Why uvimbela ini? Uvimbela ini? uhambe routine yobani wena? Ngihamba routine yobani? Uhambe routine yobani? Ngihamba routine yomuntu. Ngihamba emgaqweni, ngihamba routine yomuntu. Sosiphula lesivalo. Siphule, uzosikhokha kusho unemali. Ngeke sikhokhe. Manje manje usikhokha phela. Mfethu, vale imoto yami. Ubona lasho umuntu la wena. Sithe phuma Phuma ngeke. Umfazi wami, ngozongijwayela lapho nawo. Kanti mahamba nomfazi akusoma ejule emotweni. Ujwayela kabuba Hayi futhi ungathatheki. Ujwayela kabuba Le nto uyayenza ngeke ulunge. Ngizokutrendisa. Ngizokutrendisa. Ufuna ukutrenda nini? Mfethu, umama sendile ubona kune Uber la, ubona kuwinda. Awunangidakela. Hawu. Siphule masiphule. Siphule masiphule. Mama mfethu, siphule masiphule. Ubona indawo wena. Ubona abantu la motweni. Ubona ina motweni yami. Orini umthetho wena uthini? Uthi nini umuntu benimvimbe ehambele. Asele police station liwa mfethu. Ithathe phela ithathe mange yakho. Mfethu mina yabona mina isitori sami uyasazi. Angisishangane mina. No, mina angisishangane futhi uthethe ongayazi. No, ubuza ini? Ngisho umuntu la. Ubona la isho umuntu la. No, angisuki. Angisona ukumisela wena. Awu umbedo lo, hawu. Angeke ngisuke la. Akunomuntu ozongishaya mina. Umuntu ozongishaya ngeke umuntu ozongishaya. Akekho umuntu ozongishaya imoto yami. Suka endleleni. Hayi foka angisuke. Athi nguwe la. Mamela futhi ngicela ukubuza. Okay, athi ngibuza wena nje ephoyisa. Umuntu uma ngimise endleleni ngilayisha umuntu la mawazi ngimise endleleni. Uthi sibani sina 714 imoto yami sakusiyapha. Yeah. Manje okay umthatha uthini? No, you can open a case. Athi imiswa nguwe le moto la. Imiswa nguwe ngima la uyimisa khona. Yeah, phela mfethu. Mina ngeke ngivuyeleni ngihambe. Hamba phela. Yeah, phela intandele lenteni mfethu. Yena lenteni. Ngijwayela amagwala, hawo. Uzongishaya ubani wena? No, wangitshela uzongishaya mina. Igala ethi uzongishaya wangitshela. No, animiswa nguwe la. Yeah, phela yeah, ngiyahamba vele. Hawu. Ngifuna i-trend. Uzosithola ku Facebook na internet everywhere. Baba umkhwanazi ushiyile nina vele ufuna ulungisa. Yebo uthini?